Audio Jungle. Wenzani? Kwenze njani? Salani. Awubona emehlweni kwashisa imoto kwenze njani? Kwenze njani? Kwenze njani? Ungangekanga ngife. Kwenze njani sisi? Ngicela ngife ngikhumule. Noma thi unankingani sisi ukuthi ukuyibulala akusona isisombululo leso. Kwenze njani? Kwenze njani? Kuningi. Sisi noma thi unayiphi inkinga onayo kodwa ukuyibulala akulona akusona isisombululo leso. Kwenze njani? Sukuma. Kwenze njani? Akusona isisombululo ukuyibulala. Ngoba nginandawo yokuhlala. Njengoba ungibona ngiphelele, anginaba. Yehlisa umoya. Angikazi nokuthi ngiyaphi. Yehlisa umoya okuningi sizokukhuluma kahle bese sifike kwami. Ngiyacela nje manje singene emotweni. Ngiyacela Mr. Asingene emotweni. Asingene emotweni. Ngcono ukuthi ungiyelwa ngangivikela ngivele ngife nale mpilo engiyiphilayo. Yehlisa umoya. Ngiyathemba usizo solutholile njengamanje. Inkinga zakho seyixazululekile njengamanje. Kanjani? Mina nguDr Mdumiseni Xulu ngisenzele ingwelezane esibhedlela. Nomkami besike saba naso isifiso sokuthi sibe nentombazane ezosisiza ekhaya isebenze. Ngempela. Yeah. Yes. No, sithandwa sami. Yebo baba usubuyile. Ngiyeza. Ngiyeza. Hawu. Usufikile baba. Ubungasho ngani ukuthi uzoza nomuntu khona sizomlungiselela? Awushongo kodwa ukuthi uzofika nesivakashi namhlanje? Ngicela uhlale phansi. Ngizokwenza intro eproper kahle. Ngiyacela uhlale phansi sithandwa sami. Angixolise mkami ukuthatha iy'nqumo ngaphambi kwemvume yakho, kodwa kube yisimo engibhekane naso somntwana obezama ukuyibulala. Kodwa-ke ngase ngithi angifike naye-ke lapha khani sizokhuluma nje kwaphela wazi ukuthi nawe sike sasayibhunga le ndaba yokuthi kufuneke uthole umuntu ozokusiza la endlini njengoba ubhizi nemisebenzi yakho yakwa-online. Ngilalele baba. UNobuhle lo ngithole nje ezama ukuzibulala emgwaqweni ngenxa yezimo zempilo abhekene nazo. Ingakho-ke ngike ngamthatha ukuthi simu-ofarishe ngani ngomsebenzi. We baba, ngiyavuma impela siyamdinga umuntu la ekhaya ozosiza. Kodwa manje into engingayi-understand ukuthi why uthatha umuntu i-stranger le ngaphandle usilethe la ekhaya. La ekhaya mina ngidinga umuntu esimazi kangcono. Umuntu esizomthemba baba. Asikwazi ukuvele sifake noma ubani la ekhaya. Kuyacaca ukuthi umama wala ekhaya akangamukeli. Kanti angifuni ukuba isikhubekise emshadweni wenu. Mnumzane uxolo, ngicela ukuhamba. Yehlisa umoya Nobuhle. Calm down please. Sizoyikhuluma nonkosikazi wami ngasese le ndaba. Nkosikazi, ngiyacela siyikhulume ngasese le ndaba. Ngiyacela. Mngani. Yebo baba. Ngiyacela. Simnike ithuba untombazana uNobuhle. Uyadinga kakhulu usizo bandla. Ngiyacela. Cha Basho. Awuyiyeke lento yakho kuhamba uzwelana nawo wonke umuntu ombona emnyango. Uzothini uma ngabe le ntombazane ishiya imoshile le la iphuma khona? Kona uyasazi isizathu esenza ukuthi afune ukuyibulala? Awusazi. No, nkosikazi, ngike ngathi ukumhlaba ngemibuzwana embalwa kancane ngenkathi sihlangana. Ngathola ingqikithi ukuthi ngampela kwenzenjani. Ngathola ukuthi no, hhayi uhluphekile ngampela. Ngakho umuntu ohluphekile uhluphekile, uyadinga ngampela. Ayikho inkinga baba, hhayi ke kusho ukuthi akahlale. Sizobona kuyena noma sike siyomhlohla imibuzo. Mina ngiyafisa ukumhlohla imibuzo. Angi-understand ukuthi intombazane efana naye ingaze ifune ukuyibulala. Hayi nkosikazi, sokuthola lokho uma sesimbuza ke nombuze kahle phela ungaphakamisi umoya nkosikazi. Oh, kanti unjani wena? Hayi bo phela Sikhwele baba. kuwe. Mayeqale nje mina ekhombisa ukuba kuhlaza kumina. Ngiyombeka endaweni yakhe phela mina ngiyomuzwa Hayi, kwamgcina nkosikazi. nje. Hayi, into enjalo ayikho. Nobuhle, sixolise nje ngokushiya isikhashana. Mina nomkami kade sisayobhunga ngokusijoyina kwakho. Akusichazele nje kabanzi ngawe. Kahle kahle ntombazane, into ubaba aqonda ukuyisho la ukuthi usichazele kabanzi ukuthi ubani futhi yini le ngako oyenzile emuva la uphuma khona engenza yenza ukuthi ufuna ukuyibulala pho. Kahle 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 nkosikazi, akukhulunywa kanjalo nomuntu. Hayi bo baba, kumele asichazele phela. Sichazele nje ukuthi ubani kanjani njengoba usuwenze nje kwi-interview usichazele Nobuhle. Mnumzane Xolo, nawe Mamxolo, ngiyabonga ngethuba. Kanti-ke khululeka babuXolo, ngiyayiqonda indlela umama azizwa ngayo. Nami bengingeke ngikhululeke umnyeni wami kube bengishadile. Aqhamuke nje seqhamuka nomunye umuntu wesifazane engingamazi. MamXolo, ngicela ukhululeke ngami. Mina ngumuntu wesifazane okhulele ekhaya elihloniphekile kakhulu, ngikhuliswe ngesintu. Engikuzele nje la ekhaya ukuzosebenza kuphela. Ngiyawuhlonipha kakhulu umshado womuntu. Kuyezwakala. Hayi, awusichazele kabanzi-ke. Silalele. Uyabathwala bakhe, uyabahula endlini. Kanti waze kuphela usuku lonke yini uxoxana no-Carrot? Yiyo lento yakubuyisa emendweni. Hayi cha uyivila. Angizwanga. Angiphindele lento oqeda ukisho wakhethiwe ndini. Hey, awungitshele ntombazana. Ulokhu ubhizi ulandelana nodadewenu yonke indawo la hamba khona ushaya imithetho emzini yabantu. Iyona mpilo leyo ozimisele ngokuyiphila impilo yakho yonke. Ngomabuye emendweni mina kodwa ngibuyele phi? Ngisekhaya la kithi. Uzoyeka ukulokhu ngibangela isicefe nopete. Lalela, uyabo udadewethu uGugu. Akasophinde abuye la ekhaya. Ngamshaya ngesichitho. Kungekudala mina ngizobe sengithandana nobhuti wakho. Sekukhale sami isicathulo-ke la ekhaya. Ngisho. Osimo baba beqoqa zonke iziqamgaqo lezi. Ngicabangile kodwa lento. Akakwazi ugogo ukuhamba avakashele komalume wakhe isikhathi eside kangaka asishiye wena la ekhaya noSimo. Yeyi ubolile ntombazane, ubolile. Ubolile ungcolile udadewenu ovundle naye la esiswini sikama wakho. Pfu! Uma ucabanga wena ngingachitha udadewethu engamshiyela ibele. Sengingahlelwa yini ukuchitha wena? Awubazi wena abantu. Awubazi abantu wena lalela la ntombazane. Uzosuka la usuka khona uzosuka le uzochitha mina la ekhaya kithi. Lalela la ntombazane ngizokunquma. Angiqede ngingcwabe ngeke lapha. Uzochitha mina la ekhaya kithi. Yini kwenze njani? Kahleni, kahleni nina bo. Kahleni nina lababili. Kuyacaca ukuthi ngoba nina nikwazi ukuhlalelana la ekhaya. Ngifuna ukukhipha isidumbu. Kahle kahle kunina nobabili. Kufanele oyedwa ahambe. Akahambe lo ulo kumele ahambe. Akapakishe yonke imithwalo yakhe lo. Ayigupha ibone afika ngayo. Wena kumele uhambe. Hey, shut up nina nobabili. Dadewethu. Kona uqinisile ukhethiwe. Hey. Wena kufuneka. Wow, ibambe lapho ke si. Ibambe lapho. Awukwazi bhuti wami ukuzoxosha mina la ekhaya kithi. Uthatha iside lalo mthakathi lo over mina. Hey, sisi. Hey. Angikutshelile sisi, njengoba ngikutshelile ngakhuluma nawe. Ngathi abakwamazibuko wena uganile kamazibuko. Abamazibuko sikababuyisele inkomo zabo. Wena kufuneka usuke la ubuyele emzini wakho. Ngakho ngeke ngikwazi ukuthi ngixoshe lo ngoba udadewabo uGugu. Uyofika athi ngimxoshe ngaliphi njengoba engekho yena. Kwamanyala. Wena uganile. Kwamanyala yini? Yazini? Uyasebenza umuthi walo mthakathi. Anginaso isikhathi sayo yonke le nonsense eyenziwa. Njengesifiso sakho vele ukuthi kube mina uhambayo ekhaya. Cabanga ukuthi uyayiqhenya ngesinqumo sakho. Ubuhlungu ngoba uma nobaba sebendela kwelamathongo. Asayiboni yonke le nonsense eyenzeka la. Sekuwena umfowethu engisele naye ongikhaphelayo. Okubuhlungu angazi nokuthi ngiyaphi. Kodwa-ke engizokushiya nalo. Noma ngabe inembi isimo ezongivelela la ngiya khona. Lami igazi lizobuzwa ezandleni. Ushona amalanga ngisenandawo ngibhekeni ngibhekeni bazali bami ngibhekeni ngibhekeni bazali bami Owodwa mama ubuye nangephupho kimi Owodwa baba ubuye nangephupho kimi Owuya mama noma ngephupho kimi Uyeyeni wo Siyajabula nobuhle ukwazi ebese sixolisa futhi ngobunzima osukwabhekana nabo empilweni. Kodwa ke khululeka la ekhaya ufike emndenini o-right, umndenini ongazwani nokuxokozela, onokuthula. Ebese ngixolisela bandla umkami uyilento nje ayiyona uyi-straight talk. Kodwa-ke ngiyethemba ukuthi as time goes on nizojwayelana nibe ngamatheni olimi. Okay-ke ntombazane, awukuthathe lesikhwama sakho. Into ozongisiza ngayo uzohamba uye lapha. Uma uphuma la kule passage, i-toilet. Qala ungiklinele lona i-toilet. Angithi into oyifuna ngomsebenzi. Uxolo nkosikazi, kancane nje nkosikazi. Akakuthole kuqala mhlawumbe okudliwayo ngaphambi kokuthi aqale imisebenzi yakhe. Nobuhle ungabheka lapha ekhishini thini ongayithola njengentombazane okuya ngasethunjeni. Ngiyabonga mnumzane. Awubuye uzothatha lesikhwama sakho. Me? Nkosikazi, take it easy. She has been through a lot. It's easy, She has been through a lot, through a lot. Ekugcineni labo ufuna umsebenzi kumele asebenze. Masizomphatha njengomuntu ola ekhaya. But take it easy. Okay. Ungakhathazeki sibaba. Ngikhona. Ukhona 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 nani? Ngikhuluma nje udadewethu ugcwele iy'nkalo la. Angimazi nokuthi ukephi nokuthi ushone ngaphi. Wena uzongitshela ukuthi ukhona. Ukhona ukhona nani? Cha. Ngicela ungayikhathazi ngoNobuhle. UNobuhle mdala kabi. Futhi-ke muhle. Maningi amadoda amfunayo la ngaphandle. Angeke nje intombazana sithole indawo yokulala. Hey, lalela la wena. Udadewethu alona lolo hlobo lentombazane, udadewethu unesimilo kabi. Ngeke aze ahambe esebenzisa ubuhle bakhe ukuthi ahambe ethole afuna indawo yokulala. Akafani nje nabantu abaningi. Hayi, okay, ake sikhohlwe indaba yanokuhle. Awusho sibari wamgcina nini ukufona udadewethu? Ngoba phela lolu laka osunalo lezi zinsuku luyangidida. Ungathi lwesizungu. Yazi ukuthi sengimfonele kwaze kwawu-4. Kwaze kwakane ngimfonele. Kodwa nje ucingo lami lakhe lungiphosa ku-voicemail. Hawu. Kwakubi-ke lokho sibari. Hayi. Ngiyagxaka. Ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa masixolo. Ngiyaxolisa manje. Ngalapha imoto. Masesixolo. Ngiyaxolisa ukuvele ngitheleke nje la kwakho. Ngiyabona ukuthi awungifuni futhi awuzenzisi. Uma ngicela ukuba khona kwami la kwakho angizikhethelanga. UbabuXolo ngisindisile. Mina ukuba kuya ngokwami ngabe sengiyilalele kobandayo. Ngabe sengiyiphumulele. Hey wena ntombazane. Uyitshela ukuthi angiyiboni lento enzeka phakathi kwakho nobaba. Lo hide and seek wena ebeniwenza le mnyango. Wena usukhetha ukuthi nizowenza la ekhaya. Lalela la ntombazane. Uma wazi ukukulungela, uzongisiza ngento eyodwa. Ungithathele isikhwanyana sakho lapha e-dining room. Ungishayele isishwaphana sakho, ungiphumele emzini wami. Angikufuni ukubona la kwami. Mamxolo angazi ukuthi u-hide and seek okhuluma ngawo uthathaphi. Mina nobaba uXulu akukho lutho olwenzakalayo phakathi kwethu. Bengiqala kwakumbona namhlanje asazani. Angizalwanga izolo, uyangizwa ukuthi My wife, yebo baba. senesikhashana uze la ekhishini. Konke kusahamba kahle nje. Hayi kusahamba kahle baba, sazama ukwazana kangcono nje noNobuhle. Kusahamba kahle. Kusahamba kahle. Ayikho inkinga baba, ngizokulethela ukudla kwakho e-sitting room ngiyeza khona manje. Okay. Sizama ukulungisa indaba zokudla lana. Awuthathe umopho uhambe usule lento. Thatha umopho lapho. Uyazela wenzani wena? Thatha umopho lapho uzosula lento eyenze la. Fika abantu ongabazi nje emzini. Ubani? Imini Khethiwe. Sibali. Eish, madoda. Yini sibali okuhlasela ngokusihlwa kangaka? Sibari. Ugogo sebesikhathi eside kakwahamba. Kanti nokhathani sibari kulala wedwa. Eyi kona sibali. Ngiyakhathala sibali. Kodwa ke manje kumele ngiqinisele ngibekezele sibali ngoba manje eyi ngiyamthanda. Lalela sibari. Ugugu ngeke sabuya la ekhaya. Into ayenzele nje umntama uzodla imanzi amalobolo zakamazibuko. Zale zaphela-ke imanzi amalobolo washaya utshani. Ah. Wayibuyela kwisoka lakhe lakudala. Oy. Thanda uyadlala ugugu ngeke aze ayenze leyo nto kumina. Angeke nje. Themba mina sibari. Ngizazi zonke iy'mfihlo zikagugu mina. Hayi bo sibali, kanti uqinisile ngale nto okhuluma ngayo. Sibari. Sengakubuza ngalesikhathi. Ngikuvuse uzoqambela amanga. Sibari uGugu mina kade wayengifonela. Engincenga ukuthi angihambe ngikushiye. Kodwa ngoba ngiyakuthanda-ke, angiyenzanga leyo nto. Sibari, ngicela ungiphe ithuba mina ngiyakuthanda. Ngikubonise ukuthi mina ngifani noGugu. Uyangithanda. Uyangithanda. Ungithanda ungithanda ukuba yini? Ungithanda ungithanda ukuba yini? Yey, uyabona ekuseni intathakusa. Ngifuna ukupakisha yonke into yakho la. Ulandele lona ndinto udadewenu. Uyangithanda ungithanda ungithanda ukuba yini la sibali? Sibari ngicela ungiphe ithuba, angifani noGugu mina. Hey sibali, uma ufuna iphathaze ngewisa ngithatha iwisa ngiphatha ngiphumele. Songitshela insambatheka la ungithanda ungithanda ukuba yini? Ibhadi la mina. Hayi mhlola bo. Ungitshela. Hasuka. Hayi baba. Sihamba kahle ke myeni wami. Ngiphathane kahle niphinde nokuhle. Hayi sophathana. Sanibona nibuye. Sophathana kahle baba ungabi nankinga ube nosuku oluhle. Bye bye. All right. Hawu, madam, ngike ngezwa kancane ubaba engathi uthi usebenza online izolo. Wenza msebenzi muni? Hayi bo. Uthi ngisebenzani noma ngisebenza kuphi? Akufuni wena lokho. Hawu, madam, bengibuza nje bengingabuzi kambi. Wentombazane. Yenza lento ezele la ekhaya. Ukuklina lokhu nokukorobha. Awuzelanga uzobuza mina imibuzo la. Ngiyaxolisa madam. Ungangiphuleli itafula ungisize. Woshona malanga ngisenandawo ngibhekeni ngibhekeni bazali bami ngibhekeni ngibhekeni bazali bami ngokuhamba kwababa ngisenandawo woshona malanga ngisenandawo ngibhekeni ngibhekeni bazali bami ngibhekeni ngibhekeni bazali bami Owodwa mama ubuye nangephupho kimi Owodwa baba ubuye nangephupho kimi Owuya mama noma ngephupho kimi Uyeyeni wo. Purchase your tracks today. Kabisa bathandazi Kabisa nezangoma Kayishisa impepho emsamo Ngagezwa imihla namalanga Ngamemeza kwathuleka Ngamemeza kwathuleka Uyeyeni oh. Ngokuhamba kwamama ngisenandawo Woshona malanga ngisenandawo Ngibhekeni ngibhekeni bazali bami ngibhekeni ngibhekeni bazali Bengizo no ngifuna ukwenza sure ukuthi i-payment yakho izongena nge-pay date yakho yini. Alright, singadonsa. Alright baba. Alright, ngiyabonga. Nali tiye madam. Ulifakele leli tiye? Ushukela nobisi madam. Angiqondanga ukusho lokho. Ukhuluma ngani madam? Lalela la. Ntombazane. Usufuna ukungibulala ufakeni leli tiye? Wena ufaka upoison kuleli tiye angithi? Ufuna ukuthi mina ngife bese ulala nendoda yami. Angithi? Angeke ke ngiyenze iyenzeke le nto ukuphuza leli tiye lakho. Uma ngifuna itiye mama ngizozenzela mina itiye. Beka leli tiye lakho noma uyochitha lekusinki. Hayibo. Madam. Kanti ngani ungizonda kangaka madam? Ikhona noma eyodwa nje into esengingayenza mhlambe ekukhombisa ukuthi ngifuna umnyeni wakho. Yes, ikhona. Enye yazo ile ozama ukuyenza njengamanje. Okufuna ukungiphuzisa itiye elinopoison. Kanti-ke khohlwa ntombazane, lophuzwa wena le tiye ngeke ngiliphuze mina. Liphuze wena. Liphuze wena. No, la ekhaya. Hawu baba usubuyile. Hawu sengibuyile. Ho. Naze nahlala kahle seniyazwana. Yebo baba siyazwana. Sengamatheni olimi. Sisazama ukwazana kangcono la noNokusho. Ah, good. Yebo baba. Oh, mavi ngiyakukhathala. Ah, Nkosi yami, kusebenzekile kodwa. Ah, Wash. Njalo usuku nobuhle, nihleli kahle, ni right? Hleli kahle baba. Good. Yebo. Cha ke bakwethu usewangixolela umyazo leli tiye. Hey, ngoba emsebenzini ngivele sengome kabi. Angisakwazi nokuyibala. Cha baba, cha. Leli tiye akulona elakho. Elanobuhle baba. Ngizokwenzela elakho kungcono. UNobuhle ngabe nayo inkinga angenza nelinye itiye. Anginjalo Nobuhle. Hayi, ungalithatha baba itiye akunankinga. Uyezwa. Cha baba. Ngizokwenzela elakho itiye. Kanti linani? Linani itiye? Ngoba liyafana wonke amatiye. Ufuna ukubona ukuthi linani? Ufuna ukubona ukuthi linani? Ithi aliphuze yena Nobuhle. Liphuze wena leli tiye. Khona baba uzobona ukuthi linani leli tiye. Akaliphuze yena. Liphuze wena sisi. Ngiyaxolisa baba. Uyazi bengiyitshela ukuthi mhlambe Ukuyitshela ini? Yini ukuyitshela yona? Ngiyaxolisa. Ifika nje lengane yabantu ngakho kodwa. Isingafakela upoison ngasiphi isizathu? Ngoba yenzeni lengane? Efana ngabe umzali kuyona. Kodwa manje icabangela into efana le ukuthi ingafaka upoison etiyeni. Ngoba kwenze njani philile? Ngiyaxolisa baba. Uxoxa ini? Iyobe. Ini uxoxa ini? Ngiyaxolisa. Uxoxa kimi noma ufuna uxoxa kuyona? Ngiyaxolisa sithatha. Xolisa kuyo, hayi kimi. Iyobe baba. Uhloboni umuntu ngampela kanti? Iyobe baba ngiyaxolisa. Hayi suka. Hayi kodwa baba. Uright kodwa sisi kunjani la esiswini? Ubaba ngakulethela imedication yakhe. Mhlambe eyinhlungu noma amaphilisi eyinhlungu. Awu kunjani esiswini ntombazane? Alright, ayikho inkinga. Awume kancane ngizobuyela kuwena. Alright, sure. And then? Wena? Ngeza ngikutshele nje ukuthi ngiyaphila ngimqamane. Alingibulalanga ithe. Ubona nje ngiqeda klina yonke le. Ngaze ngenza ne-ironing. Wena ungisukile izolo. Wangibiza ngomthakathi wathi ngikufakele ushevetini. Ye wena Ngifuna ukuthi ntombazane. uxoliseke. Ngeke ngizobhozonyelwa wena la emzini wami. Uzongenzani? Ufuna ukubona ukuthi ngizokwenzani? Ngizokubhibiza mina. Ufuna ukubona ukuthi ngizokwenzani? Uzani? Ngizokushaya wena ntombazane kwami la ngeke ngizozwa ngawe la. Nangingulube ninonele emzini wami bo. Ngizokushaya wena. Ngizokushaya. Hawu ma. Hey, mama Xoli, umsindo wena mngaka emzini wendodana yami. Hawu ma usufikile. Yebo sawubona. Ngiphilile njani? Ehhe sikhona siyaphila. Uyena impela uyena usini. Ehhe. Oh, abakamazibuko. Oh, yeah. Kulungile phela ngisazama ukuhlanganisa imali ngiyezwa ukuthi ngiyazi nami ukuthi nasinikeze iy'nkomo zonke zaphelele kodwa ngisazama ukuhlanganisa phela ngangingayibekile nami ngangingazi ukuthi udadewethu uzokwenza lento ayenzile manje nani mase seningixina kakhulu ningiphusha iy'nkabi sengazi ningikalele iy'nsuku ha Mina-ke nguMaDube, imina ozala indodana yala ekhaya. Ngiyajabula ukwazi ma, mina nguNobuhle. Awu, uNobuhle, awu umuhle njengegama lakho mntanami. Futhi uzothile. Ngiyabonga, ngixolise nje mana lo msindo osufikele phezu kwawo. Angisiye umuntu wempi ukuthi nje. Hayi khululeka. Makoti, cela uhambise lezi mpahla endlini. Okay ma. Lala mntanami. Gonna win, I'm nothing man without my dream. Give a cry, waste you too. Never act as if you don't know what to do. I'm only asking for the few things. Suppose solidarity is what I need. I'm already made it, yeah. From fantasy to reality. All these bad ones around the boy trying to take away all my energy. It's a pity though, cause I'm running non-stop. I'm on my way straight to the top. I am my people, we on. Somebody open this door. Lately I've been getting different views about my career. Fuck all my fake friends, acting innocent while they know they are the sinners. These niggas are creatures, they think I'm a season. They do oppress one of the coming for no reason. Where I came up, where I came up, still living under the struggle. One time for a celebration and one time for grind. Since we all chase the money. I know tell no lie. Sorry ma. Sicela uzothola isithuthi ijuice yakho se-ready. Okay, ndodakazi sobuye sixoxe. Ewu. As long as you keep on believing in me, getting your support is the only thing I need. Hayibo. Kwabe ngathi umntaka Mazondi nje lona. Hayibo, lekelelani wabantu. Vele ngangizwani nendaba yokuthi umuntu ngoba nakho akuyena wala ekhaya sekufanele-ke useyosetshenziswa-ke. Qoqo ekhaya. Oh. Mfana wami. Oh ma, ufika nini? Hayi, ukufika nje. Oh, bakithi. What a surprise visit. Oh, Uyaphila kodwa baba? Ngiyaphila, ngiyaphila mani, ngiyaphila. Hayi, siyaphila. Hawu, ngaze ngajabula imisebenzi yakhe emihle. Hawu, uNkulunkulu akubusise. Hey, ngokuqoqa nobuhle. Awulenzanga neziphutha. Ukhuthele futhi uzothile nje. Hawu, inkosi ekubusise mntanami. Hawu ma, siyabonga. Kodwa sakhuluma ngolobuhle nje, hawu kunama-post lapha aphumile scholarship sobudokotela and avala namhlanje. Hawu. Ngiyacabanga ukuthi kufuneke simsize. Nkosikazi, Hawu, uyazi ushilo nobuhle ukuthi uyathanda ukufundela ubudokotela. Ngiboleke i-laptop yakhe. Sacela uma kancane ngiqede mina. And uyambona nje nobuhle ukuthi akuyona le nhlobo leyo ukuthi angasebenza emakhishini nje nompheli. Kakhulu kakhulu. Uyazibonela nje nawe ukuthi intokazi iphelele le. Ngeke ngamsizi la, ngeke ngamsizi bandla ingane, ngeke ngamsizi ingane. Ngeke ngamsizi bandla ingane. Awusondele kuhle sisibone ukuthi yini esingayenza ingakavali ngoba avala nje namhlanje. Asangisolungisa ukudla kwakusihlwa. Ngidlale nje ukuthi ngibone nami ngo last minute, kodwa khona ayasavulekile ngoba kuyafana. Ngizomsiza nje ngama-details nje wakho kahle aphelele. Sikwazi ukuthi sifake sibone ukuthi kuhamba kanjani. Okay, guys. Nkulunkulu namandla. Hayibo, makoti, manje siphekani kanti? U-anyanisi uphi? Ukhona makhona. Awuqonde phela u-anyanisi. Amazambane? Nawo makhona. Hayi, angifuni nje makoti lento yokuthi-ke ngoba nakukhona unobuhle usayokwenza yonke into-ke. Hayibo, ngeke phela. Iy'payisi zala ekhaya zona yihlalayo. Hawu, kodwa phela ma unobuhle siyamkhokhela. Umakoti onjani lo? Akusho ukuthi Ongenazo iy'payisi. Hayibo, kuyavivinywa yini? Awukahle ma. Iy'payisi nazi lapha, nayi lapha. Ukuthi umuntu uyakhokhelwa doesn't mean ukuthi sekufanele kuyekelwe yonke into kuyena. Buka nje Nazi iy'payisi, ma. abasoza nobuhleke yonke Nazi into. iy'payisi. Hayi bandla. Makoti, awuzama ukushintsha unyawo. Uzobe ngathi uyasukelwa. Uma ungasapheki, ungasenzi lutho, uzothi uma ususala kube ngathi unyanya. Yazi nje angiyifuni mina le nto yokuthi makhona enye ingane yomuntu ukuthi iyogqilazeka-ke. Yebo. Semhlabeni la, unyawo liyashintsha. Kodwa yini mntanami? Usungaze uzama ukuzibulala pho? Asikho isimo esingaxazululeki emhlabeni. Kodwa ukuzibulala ndodana yami akusisi isixazululo. Yabona ma, selokhu kwashona uma nobaba, akukaze kube khona into elungayo kumina. Ikaze ibe khona into ejabulisayo emhlabeni. Lokhu nje ngafelwa ubaba noma. Ingakho-ke ngikhetha ukubona kungcono kunje. Usho ukuthini ndodana? Engani wena ey'nyangeni ezimbalwa ezedlule besijabule lakini uyolobola washadelwa ngoba uzama ukuvusa wona umuzi kababa wakho. Isona kanye-ke ma isizathu leso. Ngathatha iy'mali zamalobolo kadadewethu ngahamba ngawo lobola uNondindo. Isona sizathu leso esenza ma ukuthi ngiyibulale namhlanje. Uphi namhlanje? Awu. Ndodana, ihambe kanjani i-application? Ah, ma ihambe kahle kakhulu. Hopefully bazomthatha. Hawu, siqenqe lesi sidabula ngo-A no B. Ah, bazomthatha noma kanjani. That's amazing. Ayi, uyambona nje ukuthi uhlakaniphile unobuhle. Myeni wami, nginendaba ezimnandi engikhohlwe ukukufonelela zona ngikutshele mina. Ngithole 10 kwama-client namhlanje. Azo-report egameni lami, cabanga. Siyabonga, siyabonga. Ngempela, baba. Siyakubongela makoti. Ndodana, seside lesi sikhathi. Ngilindile. Sengaze ngife ndodana, ngingakaze ngimgone umzukulu. Kumele ndodana uthole unkosikazi wesibili manje, uzokuzalela abantwana, uthole nendlalifa ezoqhuba isibongo sakho. Ngeke yenzeke leyo nto. Ngila ngisaphila. Into engeke izenze. Uyamuzwa ukuthi ukhuluma kanjani nami? Ngumamezala wakhe. Ngiyacela nje uyigade ithoni yakho. Hayi bo baba, phela mina umama ezala zange angithande ngifika nje la ekhaya. Oh. Zange angithande ngifika la ekhaya. Akangithandi uma wakho. Akangifuni. Akagcini nje ngokungakwazi ukuzala. Akakwazi nanokukhuluma nami. Akangazi nokuthi ngisidikiselo saliphi ibhodo. Yabo nje. Senza. Oh. Sawubona ndodana. Njani mama? Siyaphila njani? Sikhona. Ngithi angizobheka ukuthi ulale kanjani ngemuva kwesigameko sayizolo mfana wami. Lale kahle, lale kahle. Ngibe sengikuphathela nako ndodana ukuthi upheke kulalevele nje okwanamhlanje. Yebo, ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga. Kodwa ma kuze kube nini impilo nje lengiphilayo, kuze kube nini ngiphila kanje. Uvuka ngiyeka nje ma izolo ngayifela. Ngoba yikho vele lento. Akuyona impilo. Lalela ndodana yami, indoda ayikhali. Kumele uqine mfana wami. Kumele uqine ulwele impumelelo yakho. Ngiyazi vele manje kunabantu abaqhelile empilweni yakho. Kodwa wena lwela impumelelo yakho. Labo bantu bayozibuyela empilweni yakho mhlazane wabe nemali. Futhi kuyoba kuwena ukuthi uyabamukela noma usabamukeli. Kodwa wena kufanele ube ukwenze njengamanje ukuqine mfana wami. Ngiyakuzwa mamnqamali. Ngiyakuzwa. Kodwa ngizoyithatha mamnqamali imali. Ngizoyithatha imali njengoba kaMazibuko befuna izizumbulu zey'mali zabo. Ngizoyithatha le mali. Kumanje mina nginalutho la endlini. Ngidayise yonke into ngoba ngizama ukuhlanganisa le mali ma. Ayihlangani. Anginalutho ngisele nalesihlalo nje kuphela. Nginalutho ma. Lalela mfana wami. Yonke inkinga inesixazululo sayo. Nale futhi ingasi isixazululo kuwena ukuthi usifune isixazululo usithole. Kodwa ayikho inkinga engenaso isixazululo mfana wami. Cela uqine khehle. Ngiyabonga. Ngiyabonga. Ngiyabonga lokho. Sengicela ukuvalelisa-ke mandodana kodwa yilodwa engikushiya nayo. Ngicela uqine konke kuzodlula khehle uyezwa. Ngiyabonga. Eyi bakithi umuntu kwaba isibusiso uma ufika kwakhe ekhaya sangabantu nathi. Nami ngijabulile bantu abami. Sengasala kahle-ke. Makoti nawe Nobuhle. Niphathane kahle ngoba nobabili senizoba omakoti bakwami. Ndodana sesoyiqedela emotweni-ke kuyanda. Uhambe kahle ma. Hayi. Lalela la ntombazana. Ungezwa lento eshiwo umamazala khona manje. La yikwami. Akukho la ngizoya khona. Jwayelana kabi wena. Cabanga ukuthi izokwenzeka lento eshiwo umamezala. Khohlwa. Iyokwenzeka ngifile. Kanti-ke lalela la sisi. Mina la ngizele ukuzosebenza. Angizele ukuzothatha amadoda abantu. Ngoba uzele ukuzosebenza, yenza-ke lokho okuzele la ekhaya. Ungithathele umshanelo ungibophele la. Ngithi ngibuya la, buya indlu yami clean. Jwayelana kabi wena. Knock knock. Hawu, baba usufikile. Oh, sengifikile nokukhathala. Hey. We. Alright. Ah. Ngathi simo sami. Right. Ngizama uku-applya la. Ngizama uku-aplaya sithandwa sami. Apply. Right. Wena belunjani usuku lakho namhlanje? Ah, belu-right sithandwa sami, lu-right kakhulu. Eh, kodwa yazi sithandwa sami, Yes, baby. ngicela ukuyixolisela indaba yasekuseni kamama. Indlela nje okwenza ngayo izinto sithandwa sami, ah, bandla. All right. Xolela abantu phela sebebadala laba bantu laba. Ey, No. sekuvele kuyiphumele nje ukukhuluma. No, babe, no. Mina angisekho lapho futhi uma ngimxolele kudala. Ah, that's good. Futhi umama ezala wami, Ah. wangizalela wena. We. So, Ah, we should pay. Ngizothini? Ah, Uyazi baba ufika la ngibhizi la. Ngibone iteku yakho, iteki leli engangithe ungithengele lona. Yeah, ngiyakhumbula. Ngicabanga ukuthi ngilithenge manje. Yes. But manje ngishawa into eyodwa. Ikhadi lakho angiliboni. La ulibeke khona because Ukwalibheka bafuna kuphi? ama-details ekhadi. Ngilibheke yonke indawo baba ngiliboni. Ah, likhona phela lo khadi. Laligcinwe yimina nje ngikhumbula kahle. Angigcine la. Ngigcine la. Likhona leli khadi lilana. Futhi linanephini ngoba phela ikhadi umuntu angajwayele ukuthi sebenzise uyakhumbula. Asilisebenzisi lelo khadi. Linamase. Ayo, Uyalithola? alikho. Alikho. Kanjani baba? Alikho ikhadi. Kanjani? Nomuntu ongathiwa ulithole leli khadi ngabe phela ihambelana nephini. Konke phela Nje ngisho nje ikhadi ngihlale ngigcina la ngoba phela ikhadi engekho ngisho mina. Hayi bo Ngoba baba. ngisebenzisi njalo. Hayi bo baba, kusho ukuthi senze njani-ke manje? Solibheke ekamereni lanobuhle. Asihambe solibheke ekamereni lanobuhle. Eh kodwa kona umqondo omuhle ukuyongena ekamereni lengane engekho. Liphi-ke ikhadi baba? Ngcono solibheke ekamereni lanobuhle phela siqinisekise. Yilona ikamera engicabanga ukuthi mhlampe naleli elingala, hayi kodwa siqale kuleli ley'vakashi. Ngeke baba. Asihambise ekamereni lanobuhle. Unobuhle vele usesitolo. Unobuhle usesitolo ngeke aze abe nenkinga. Siphuthume khona kangazabe. Sengaze kuhambe isikhathi silibele ukubhekana nento eyodwa. Hawu. Hayi bo. Ikhadi elinemali engaka. Yo. Lingashonaphi? Waze walenga umuntu. Akubheke la. Nangalapho. Sengikhathele mina ukubheka kade ngicela usuku lonke. Oh, Jesus. Sibheke baba. Uyazi ukhathele mina wami. Kusho ukuthi kusizile ukufika nale special. Besizobona nini ukuthi inesiqiniseki. Yo. Izinto izinto zalengane. Hawu. Nale. Hayi bo baba. Nale. Kanye nephini yabo nje. Hawu, yilona. Hawu ilona baba. Hawu. Angikholwa-ke le. Hayi bo. Angikholwa-ke le. Ingenza kanjani le ngane lento? Yilona phela ikhadi lakho leli nephini. Hayibo. Kanti njani inyoka uyayithatha uyifake ngaphakathi manje isifudumele ikushaye. Ngasho kodwa ngale ngane baba. Hawu. Ngasho kodwa ngale ngane. Nami nje ngisiza umuntu phela mina ohluphekile. Lengane ngiyithatha siyayifukamela inyoka uqobo lwayo. Ngale ngane. Hey madoda. Ngasho nje. Kuningi besizokwenza le ngane lena. Kusho ukuthi bisiphezu kwamaplan ayo. Xolo, konke ku-right? Ku right yini? Boss. Kwenzakalani la? Yini le? Baba Xolo kwenze njani? Ngikuthatha emgwaqweni. Uyinebethole ungelutho. Ngizofaka ngaphakathi emzini kwami. Usongitshontshela. Yini le? Nobuhle yini le? Baba Xolo angikazi mina ukuthi nikhuluma ngani naleli khadi ngiyaqala ukulibona. Lifunani ikhadi esikhomeni sakho nobuhle? Lifunani ikhadi? Yini? Angithi usuphezu kwalama plans akho. Angikazi nikhuluma ngani. Nanti ikhadi lethu le. Ifake lona. Nonkosikazi wami ikhadi Ifake linalephini. lona. Uyayazi imali ephakathi la. Kusho ukuthi usema planini athize yokuthi uzohambe uhundule yonke imali ekhona la. Vele baba. Yes, sis. Vele kusho ukuthi uphezu kwamaplani akho nokuthi uyahamba la ekhaya uzothatha iy'mali zethu uhambe uyokwenza lezi zinto zakho ozenzayo. Ungenze kuyena olufakile la ngoba akakaze Kanjani? ngixabanisa nawe. Uyamuzwa? You know how many years I've been staying with her? Ayikaze yenzeke into enje iyaqala nqa emlandweni. Ngicela ukuthi ungenze into eyodwa. One thing ongicela ungenze lona. Ngempela mina ngaleli xesha. Take your stuff and leave us in peace. Ayikuphi? Hawu, iqola lihleli nje lesithamela ukuthi sibeka-ke izinto zethu. Ikhadi likule mali nkosikazi. Ama-savings ethu angaka baba. Uzala. Kahle. Okay. Mnyana wami, khona kade ngicabanga. Tell me. Ngiyazi ukuthi umnyeni wami ngamazibuko. Ngenzela yonke into. Angiswele lutho njengoba ngibona nje. Kodwa sacela ukufunda. Hayi. Baby. Uyacabanga nje. Ngifuna iqhayini ngami. Cabanga nje sangibiza ngo Dr. Mazibuko. Your morning star. Baba vela ningihlangabeze. Ngehlulile. Ngcono ngivele ngize kunina. Akusekho ngenye indlela. Sengabe bekukhona noma kukodwa engisangakuzama. Phele kona manje. Qinisele. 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 Ngiyaxolisa. Qinisele. Sithando sami. Qinisele sithando. Xolisa. Hawu. Athi inkosazana inhle kangaka ibe kwayini apha ehlathini? Qinisela. Qinisela wena. Qinisela. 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 Ngasangishiya. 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 Sendlini angithi. Sendlini beba sami. Ngasangishiya bebe. Mana mana nkosazana, mana nkosazana. Ungangilingi. Ngifuna nakulaphi la ubani wena? Ngifike kanjani la? Ikwami lana bekade ngihlangane nawe ehlathini ungibiza ngokuqinisela wathi angithathe ngihambe nawe. Yebo ngifike ngakwelapha ngumlaphi wendabuko mina. Ngumlaphi wendabuko ngifike ngakwelapha lana bukade ungibiza ngokuqinisela ngazi noma bungifanisa yini. Ungayifanisi noqinisela. Angisiye umuntu onjalo nkosazana. Uqinisele indoda emadodeni. Uba ngeke azothatha advantage ngomuntu wesifazane. Khuluma iqiniso nangaze ngifonele amaphoyisa ngifike kanjani? Angisiye lo muntu onjalo nkosazana. Ngiqinisile ngempela, ngiqinisile ngempela. Ngikuthola ehlathini, ngakubuka ngakwethanda. Ngakubuka njengomuntu ongakwazi ukuvusa umuzi kababa. Ngase ngakuthatha ngakwelapha ukuze ngikhulume nawe usubuyelwe kahle umqondo sibone ukuthi singabonisana sibheke phi ngalolu daba. Ngiyaxolisa impela ukuthi uma ukuthi ngikwenza ufile ngazi ukuthi kukhona okunye kuseceleni. Hayibo, usangene wena. Awubheke mina uzibheke wena. Angiyona itype yakho mina. Ish, aze kuhlungu lawo. Aze kuhlungu. Ungahamba nkosazana. Ungahamba nkosazane kodwa ukwazi ukuthi make waphuma la egethini, make waphuma lapha egethini ngeke usakwazi ukubuya uphinde uze la. Hawu ungahamba. Ngibekile ukuthi ungahamba. Sasa. Bangibiza ugadla futhi mina. Esizwe. Hayi. Siyophelelaphi? Kadlile lapha mina. Ngizothatha iy'mpahla zami. Manje awusho nkosazana. Njengoba uthatha iy'mpahla bangikuthusha ehlathini, uthi uzoyaphi impela? Noma mhlawumbe unayo indawo yokuhlala? Phela wena bukade uphuthanelwe umqondo. Usehlathini. Unalo iqhinga? Singazana ngoba vele nami anginayo imoto. Nkosazana. Kodwa phela asithandani, sizama nje. KwaZanaga. Oh, hayi, igama lami mina nguSiphelele Nkosazana. Bangibiza ngoGadla ngenxa yemisebenzi yami. Njengoba nawe nje usubonile eminye yayo imisebenzi yami. Mina ngajabulela ukwazi. Mina nguNokuhle. Hawu, Nokuhle nje igama lakhe. Hawu. Hayi, usekhaya la Nkosazana. Hello mngani. Kunjani? Ngiyaphila, ngithi angikutshele phela into esengiyenzile la, ukuxosha lo nondinga. Ngivele ngathatha ikhadi la baba elama savings, lele engithi lihlala ne pin code, ngalifaka esikhwameni. Walibamba phela ubaba salithola esikhwameni sakhe, ngangasho futhi kubaba ukuthi yimina. Cabanga ubungamboni ubaba indlela ebeqhuma ngayo bekuthi akamudla amfele. Hawu baba. Awuyazi ngambulala umuntu omgqibe. Hawu baba. Kuphelile phakathi kwami nawe. Hawu baba. Namhlanje yofaka amaphepha edivorce phakathi kwami nawe. Kuphelile. Kuphelile. Ngiyaxolisa myeni wami. Ngiyaxolisa baba. Angithi nami ngithi ngilungisela umuzi wami. Yes. Ngiyaxolisa baba wema. Uma. Sandla sami. Athi komele uyikhiphe le bese ngingene yami. Ngoba phela lo muntu akasekho. Hayi, khona wena phela manje. Into engayikhipha kwamanje. Kodwa phela kufanele lesandla sihlale siyi-empty solinda sengithenge yami. Ngempela uyangithembisa. Hayi, namanga kaphela. Kodwa ke Sikhulekile ekhaya. Yini manje? Ngathi khona umuntu okhulekayo la ngaphandle. Awuthi kahle khona umuntu oze esigodlweni. Uyabuya? Ngiyabuya, awukhuleka wena ngeke ngize ngikushiye wena. Yazi, singabuya manje. Sikhulekile gadla bethithiza. Awu kahle kahle indodana, ngingakusiza ngani namhlanje? Hey hey, ndoda enkulu ngizocela usizo la. Hey. Ngifuna ukuthi yini uzongisiza kule ndinyana le yokuba namasentshana noma ukwakha amabhizinisi. Uyazi ukuthi ukuthwala kunemigama nembandela. Hayi ngalapho khululeka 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 baba. Kukhona isamba esingisilungisile. Ukhona vele udadewethu ogama lakhe linguNobuhle. Ngizosebenzisa yena. Ovele nginje nje uyena wabona sengihamba ngizama nje wabalekela umendo. Komunye wemizi ngeke nginqena ukugagula igama mhlonishwa kuwena. Simo. Hawu. Simo ubekwa yini la? Mntaka baba. Hawu, ubekwa yini la mntaka ma? Simo udeli yazi. Usufuna ukuthwala ngami. Hawu, manini niyazana? Ubhuti wami lona owangixosha ekhaya. Hawu, mfowethu, ungixolele kakhulu ngane yakwethu. Simo udeli. Ungixoshile ekhaya lami noma sengiphumile empilweni yami usangilandela ufuna ukuthwala ngami. Yobe mntaka baba, yobe. Ukhohlakele kabi wena, ufuna ukuthela ngodadewenu. Phuma phuma uphelela kwami. Phuma uphelela kwami. Phuma uphelela kwami. Yebo. Ungixoshile usufuna ukuthwala Sikhohlakali. futhi. Hayibo. Abantu sebajike emhlabeni. Bhuti wakho egazi ucabanga ukwenza into enje. Hey. Eyona baby le ngicabangayo njengamanje iyangistressa. Engaze athwale ngami pho. Ukuba ngiqhamukanga, ubuzovuma yini? Hawu sithandwa sami. Cha, awukhuluma iqiniso nje sithandwa sami. Ngoba ngiqhamukanga. Wena imali ngiyayidinga wena muntu wami. Eyi kodwa ngawe bengeke ngivume mina ngawe. Ubetha isamba esingakanani? Bengingaba nje ubetha unamalini? Hawu kanti mama, la ekhaya akusadliwa yini? Ah, ngizokwenzela ukudla. Hawu, ngiyacela. Ngiyabuya manje. Hey, ubhuti. Yebo, sawubona. Ngabe ngikhuluma noSimo? Okay. Phela mana phela Sipho. Bengisafuna ukuphuma lapha endlini. Ukhuluma noGadla lo. Sayephi lo? Ngiyicabange kahle leya nto yakho. Hayi, vele ngikubula kimi. Kuzoba lula, kuzoba lula kakhulu. Kuzoba lula kakhulu. Le offer yakho i-right. Hayi, isomenza umhlatshelo. Wena imali izofanele ukuthi ithi kuba xaxa ngoba inyamazane phela sefana ukuthi ibanjwe yini. Ya impela somenza umhlatshelo. Khuleka ke kasasole lutho ndodana, kasasole lutho. Phela wena uyindoda emadodeni. Oh, okay, kusasa lokho kusayo. Okay. Okay. All right. Mali. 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 Hawu. Mama, usithathe impahla zakhe lenyamazane. Ngizoshwebisa imali bo. Ngiyabonga mnumzane. Ngiyabonga. Angazi bengizoba yini ngaphandle kwakho. Kwenze njani usukaphi? Kwenze njani? Ngisuka le. Khona nje ngisukela. Hayi madoda. Kade ufuna ukuthwala ngami. Angazi ukuthi ukuba uqhamukanga. Hey abantu banakele la ezweni manje. Khona ke ngizama ukuba uqhamukanga ngazi bengizenze njani. Hayi khule ngizama ukudropa nje endaweni engathi i right ephephile. Ya ube safe sisi wami ne. Ngiyabonga, ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu mnumzane. Ngiyabonga. Hayi kulungile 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 sisi. Ube safe ube right ke le. Yebo, ngiyabonga. Isikhwama sakho. Uhambe kahle. Okay sisi. Ngizobafonela ngiconfirm. Hello? Ngiyaphila, unjani sisi? Ngicela ukubuza, isevethi lapho? Ngiyabonga. Ngitholile imessage. Yebo, imessage evela kunina ukuthi ngiyitholile learnership yokuba udokotela. Sorry? Thola indawo yokuhlala. Ah! Yebo. Ngiyabonga. Ngiyabonga. Thank you. Thank you so much. Bangithathile! Kutholile umfundazo. Wemangkholo. Ngiyabonga. Ngiyabonga, Mangcwele. Ngiyabonga. Usizi lami ngaka. Usizi lami liyaphelela la. Ngiyabonga, Mangcwele. Ngiyabonga. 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 Uma ngikutholile. Ngikutholile umfundaze. Ukuxakeka kwami kangaka. Sengihluphekile. Sezoshintsha impilo yami manje. Uma ngikhulu. Uma. Uma ngiyabonga. Ngokuhamba kwamama ngisenendawo, ngoshona amalanga ngisenendawo, ngibhekeni, ngibhekeni bazali bami, ngibhekeni, ngibhekeni bazali bami, ngokuhamba kwababa ngisenendawo, woshona amalanga ngisenandawo.